angithandi kakhulu ngena kuleyo ndaba ngoba ngizile uzoxoxa yona kodwa ithanda ukungihlupha ngoba ngiyengibuka inkolo kama ingaphezulu kweyami kakhulu ngoba ngangahlubuka mina methu Shembe hlala nje mhlawumbe uNkulunkulu methanda uyokupha umntana wena unawo umntwana uma wayesebatholile abantwana abathathu bashona baba angibazi mina wathola udadewethu omdala okuthiwa ujabulile wathola udadewethu esibili okuthiwa ubonakele wathola udadewethu esithathu okuthiwa uNtombiza bonke angibabonanga labo dadewethu ngaba khona bekade benabahamba ubabili bawathatha labo dadewethu uthi kuShembe wayesesihlelweni losikhathi inkosi ilanga izona izingane zakho namfazi lezo oyizabela uNkulunkulu awusenayo umntwana kodwa ke cela hlala la ekuphameni uma ithanda uNkulunkulu uyophinda kuphi umntwana wahlala kuma iminyaka nje uthi ayabasithupha ehleli angazi ukuthi ngoba ngangakazalwa mina kodwa kwahamba kuShembe ampha umntwana mina igama engibizwa ngalo angizolisho kodwa la ngoba ngizosuka ninazi lonke angiqanjwanga ubaba noma kodwa naliboza ke kwabanye abalaziye bonitshene ukuthi angiqanjwanga ubaba noma ngaqanjwa ngalolu suku wayesethi ke ngiyabona uma kwamphatha kabuhlungu methiwa uyenzothola umntwana mina nginayo umfowethu anginayo futhi udadewethu ngiyedwa nje ubona mina esiswini sikama ubona mina ukuthi mina nje khona inkomo wayesethi wena mfazi ngiyakubona mangisho kanje ukuphatha kabi kodwa kuyena ngizobeka ingane zibeningi kakhulu bengizofakaza ngazidoba khona nabazi kahle ekhaya mina ngingane eziningi uma uShembe engavela ezulwini wengasho kumuntu ongakabi khona isizwe sikanindi oba nengane eziningi ingawusizi kaShembe sikwazi thina ukusuka kulona noma ungafuna ukusishaya noma ungafuna ukusenzani noma ungafuna ukusibulala singanqama usibulale njengoba asikwazi ukusuka kulona ngoba ayikho enye into eyokuphila kwethu ngaphandle kwalo ngempela mina nginabantwana abaningi uyazi mina abazukulu abantwana bami angibayeke nje abantwana abazali mina ngikhuluma abazukulu abathi mkhulu angikhuluma abathi mkhulu ngoba anginayo mina umfowethu anginayo mina udadewethu abathi mkhulu ngoba bezalwa umfowethu ngisho abazali abaphuma kimi basonela 50 ngezwi likaShembe nami ngiyabangidida kahle angazi kahle wona ngithi ngiveze angibazi kahle kodwa ngagcina ngibalelwa into abashonela 50 abantu abathi mkhulu hayi abathi mkhulu kimi ngoba bezalwa oyise bebafowethu oyiseboyise baba nobonina boba abazalwa mina abaphuma kimi nonina baba baphuma kimi ngiqonda ukuthi ke indaba kaShembe ihlukile kunokucabanga kwabantu ihlukile kunokufisa kwethu singafisa sithande lesikuthandayo kodwa kungabi kona kufanele masiqhabanga indaba kaShembe singayibuki njengokoko singayibuki njengezinto zasemhlabeni yazi amawesela akhuluma into enkulu khona isihlabela sibhala sinye uShembe wasithatha sibhala ehlabeni zakhe athi unkosi ehlezi yazoba umuntu ebantwini yayenzela thina bonindi isona sodwa sikhona ehlabeni zabaNazaretha ayingazi amawesela thina kodwa ayikhuluma ngoShembe kodwa ayingazi thina ngoba uShembe kuphela thina lapha eAfrika owayehlezi nazoba umuntu ebantwini okhuma izinto zasezulwini zenzeke ukudalwa komuntu kuyinto ejule kakhulu akukho ngale uNkulunkulu kuyagcina uNkulunkulu kuphelela kuyena kuba khona nje komuntu noba uhlubuluni ke lo muntu ukhona kodwa akukho ngale ukucabanga uNkulunkulu
ngisho ukuthi nje wasihleli nje emzini wasebuhleni ngize kuthiwa intatheli lezi sekumkhaya kodwa ba intatheli seyifumene oh siyabonga kakhulu cha yabonga nje yinina siyacela ukuthi hayi angishiye kudokotela konke manje sengigogile mina ngikhuluma hayi sibonga ke baba umfundisi sibonga kakhulu cha ke